bandla lenkosi asikude sithandaza. Baba ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha ngiyacela amaNazaretha amahle ezulwini ukuba uNkulunkulu kulesi sikhathi enginikwe sona angembathe kuthi izwi lakhe akangithumela lona angangifihleli lona kulabantu abangaka bakhe abeze kuye abazozwa izwi lakhe ngicela angiphe isibindi ngoba njengoba ngimila ngiyakhakhazela ngiyathuthumela ngicela ukwedlula esihlabelelweni amavesi amathathu 139 Ofile ulandelwa izizwe
amahle enkosini. Siyabonga kuNkulunkulu omkhulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngoba namhlanje unyazi lwezulu ludrive isitimela salo. Salibhekisa enhla ebaqulusini eMondlo eThandanani. Bagibela abayingcwele beza nonyazi lwezulu. Ukhona nimathabela. Bafika la ngolesibili. Ngibone into engakujwayele ukuyibona. Ngoba lelizwe lakithi lomisile. Uthe uma ngabe kungena ingcingo zithi sebese emthonjaneni. Lawabeka amafu lapha, lawabeka lawakhuphula lawaveza kuleya ntaba leya. Uthe ngena la selimnyama selithebhuqe. Akekho. La selimnyama selithebhuqe. La seliyahlanganisa. Wasengena uNkulunkulu. Uthema eqeda engena endlini. Ukela shaya imbani yaphambana lapha. Ibiphambana lapha phamtswale yataba le. Kwafona umuntu esedrobheni enquthu ongakholwa. Wathi mfundisi ngathi mina yini. Wathi usefisa lifikile inunyazi. Ngathi unyazi selifikile. Wathi sibona ngemvula, imvula lapha edolobheni into ongayazi ukuthi ingakanani. Uma ungakaboni kahle, cikicca amehlo. Ukuthi ubone kahle ukuthi ubani lo simlandelayo. Umthokozi Khumalo wakho wasekhula kahle akekho naye. Eze lapha ngaseMpobheni azofunda. Kufanele ucikicca amehlo. Ubhekisise. Ngoba isitimela sonyazi sikhona. Ngibongela izwe lakithi. Kukhona insizwe ezindala ezazi kuleli ivangeli obaba abazizalayo nabefundisi ababekhona kuleli izwe lakithi enhla. Angazi noma babe kucabanga yini ukuthi ngelinye ilanga kuyoba nje. Lapha eMondlo kwakukhona ubaba umfundisi uNhlengethwa. Uthi ubaba ongizalayo ngoba ngaleso sikhathi abefundisi babe ngebaningi. Thina ngale nquthu sasibhekwe umfundisi uNgubane wasenqineni eMabomvini. Uthi ubaba mayibuya ngibonane nomfundisi bebuye ePhakameni. Wathi Mchunu ukhona
kukhona umfundisi osekhona eMondlo. Lo mfundisi osekhona uNhlengethwa. Ngiyacela ukuthi uwele ngakuye. Ngoba kunzima ukuya eMsinga eMabomvini uwela umzinyathi wesinye isikhathi umzinyathi utholakale ukuthi ugcwele. Weza ubaba babonana nomfundisi. Wahamba isikhathi umfundisi esibhekile kwabuye kwadlula umfundisi kwasekuvela ubaba umfundisi uMwelase. Ngisho ukuthi ke bangcwele ngibongela lezo nsizwa engethembayo ukuthi zikhona ngokomoya. Awungifundele uDeuteronomy 29 ivesi eleshumi. Ofikile olandelwa izizwe ofikile simzwile ofikile olandelwa namuhla nimi nonke phambi kaJehova uThixo wenu. Ithi lencwadi awukho lokukhuluma. Ithi lencwadi namuhla simi sonke phambi kaJehova uThixo wethu unyazi lwezulu. Izinduna zenu Ithi neinduna zethu zikhona lapha phakathi kwethu. imndeni yenu Ithi nemndeni yethu yiyo lena egcwele lapha. abakhulu benu nabakhulu bethu bakhona lapha phakathi kwethu. Ikhulu likahulumeni ikhona lapha phakathi kwethu. namakhosi enu Nanka namakhosi ethu nawa phambi kwethu. nabantu bonke Nani nonke njengoba nilani phambi konyazi lwezulu. izingane zenu Ingane zethu nazi emva kwethu. nomndeni Namakhosikazi ethu nawa. nowezizwe phakathi kwekamu lenu Nowezizwe phakathi kwekamu lethu umukelekile kunyazi lwezulu. Ngiyabonga. Banazaretha amahle enkosini. Lapha la sikhona sikophelele. Ake sifunde. uJakob Jacob 2 sawufunda ku verse 18 bese seqela ku verse 26. Baba Salim Mato
18. kepha omunye angathi wena unokukholwa nginemsebenzi mina. Ithi le ncwadi kepha umuntu angathi nginokukholwa kodwa mina nginemsebenzi. Ibonise ukukholwa kwakho ingekho imisebenzi yakho. Uthi ke ngibonise ukukholwa kwakho kodwa imisebenzi uma ingekho. Kuzwakala kungabantu ababili abehlukene abakhulumayo. Ethi omunye mina nginokukholwa, ethi omunye mina nginemsebenzi. Ngiyakubonisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Uthi ke indaba ngiyawubonisa ukukholwa kwami ngemisebenzi lo uNkulunkulu esimlandelayo unemisebenzi ephathekayo. 26. Njengomzimba ongenamoya ufile. Ithi ke njengomzimba ongenamoya ufile. Uma ngabe ungenayo ukukholwa, ungenayo imisebenzi, ufile. Kunjalo ukukholwa okungenamsebenzi kufile nakho. Nakho ukukholwa okungenamsebenzi nakho kufile. Banazaretha amahle enkosini. Ngolunye usuku ufika omunye umfana uthi mfundisi akakholwa la ebandleni. La sihamba khona siyofuna njalo masifuna ukwenza itshe lika baba nelika mama kube sekugula umuntu imali bisiyahamba bese iyashabalala. Lapha sigcina ukuya khona kubantu ababili bathelo lishwa esinalo liyophela ekuphakameni ebuhleni bamaNazaretha. Manje sifuna usise kushembe. Lokho kukholwa esinakho kunomsebenzi maNazaretha amahle. Bathi imoto ikhona esizohamba ngayo. Wena ungasitshela kuphela usuku ukuthi kunini lapha sizohamba khona siye lapha na enkosini yamaNazaretha. Sase siyalinquma usuku sathi inkosi yayikade inkosi isuka kuSeptember. Isebuhleni ingakaphumi ebuhleni. Sase sihamba. Ase ngibalungisa lapha endleleni. Ngoba kubalekile ukuthi abantu balungise. Ngathi niyabona lapha siya khona kusetshenzwa ngendlela yakhona. Uma sifika asingathi sizofika sibone inkosi yamaNazaretha kunyazi lwezulu. Asithi siyofika la kuthiwa sinikele khona sifike sinikele khona. Abantu basemhlabeni ke bayashesha ukuzwa. Ngoba mawubalinganisela ukuthi niyabona njengani nje ukuhamba uye endaweni ethile bese ufika unikezwa ithwasa abeseza umuntu. Uma sifika lapha ebuhleni bamaNazaretha nalezi insizwa zakwamabaso safika nje kuphuma inkonzo yasekuseni salinda. Sithe uma sesilindile kwase liyaphuma izwi ukuthi akuyonikelwe ethempelini. Nawe njengobula uma inkosi ikhipha abantwana bayo ithi akunikelwe la akokwenelisa lokho. Sase
Beyonikela bafike banikela bayisho inkinga yabo ukuthi la masifuna ukwenza itshe la amatshe ekhaya abazali bethu kugula umuntu imali ibisiyachitheka ingabe sababikho imali lase liyaphuma igama othi wena mawulizwa ulizwe lilincane kanti likhulu elithi nje inkosi kubusiza akushiwo lapho ukuthi shaya uvume la hayi sase siyabuya sithe masibuya nalomndeni wakwaMabaswa uma sithi siyadlula la ngakobhalito sebele babona imbali ibhaliwe lapha ekhuluma ngamabhishi abantu balakithi ke enhla amabhishi abawazi babona ukuthi kunolwandle la bathi mfundisi imoto sacela ukuthi ke siyokha amanzi olwandle ngathi awushembe isibusiso sesiyasala manje hayi ngingena kubaphikisa sase siyahamba sithe masifika olwandle sengikhohliwe nje ikhona ibhishi mawuthi ukudlula eBhalito uya ngaseStenga sasesingena sehlelo olwandle sithe masifika olwandle baphuma bagijima bayolwandle ngabambelela kuventure sasihamba ngayo athi uNkulunkulu kaShembe lesi sibusiso osiphile sona masingasali la emanzini abangibonanga bona ukuthi ngiyathandaza bahamba bafike bawakha amanzi ngahlala nje lapha kude babuya sangena emotweni sezala kwathi nyanyanya ngezwe ukuthi bayawenza manje umsebenzi umavula kuvaliwe unyazi lwezulu seluvulile ukhiye sekuhamba insukwana emva kokubade sebekwenzile lokho namatshe sebewenzile amabili amatshe sengithi ngiyolungisa imoto kulabo abakhenikhayo sesiqondana nalomfana wakwaMabaswa bese bethi omakhenika kule yami imoto yayingashaji hamba uyothenga amabrush ngithi ngithi ngiyahamba bese ethi uyaphi mfundisi ngithi ngiyothenga amabrush athi ngilinde Geipe Baba ngemoto yakhe bese ngiyangena emotweni bese siyahamba athi cha mfundisi njengoba ngithi ngilinde nje angangifube ngilongifuna ukukubona kodwa ngingakhona ukuthi siqondane ngifuna ukuxoxela ukuthi lokho esasikuyele eThekwini ebuhleni kwasebenza ukukholwa okungenamsebenzi kufile kunjengomzimba ongenamoya lapha ke siyesithi masikhuluma lezi ndaba bese bethi abantu sikhuluma inganekwane kanti sikhuluma okwenzekela eAfrika njengoba sila eSouth Africa
Hawu kwenzekile athi yena yebo. Ubona athi imali besingenayo imali sikwazile ukuyiqoqa sasithi sizokwenza ithune elilodwa lika baba bese sibuya silandelisa ngelika mama. Kodwa sikwazi ukwenza omabili lamathuna asithatha u70,000 sawukhokha cash. Hayi mawungaboni kahle cikika amehlo. Cikika amehlo mawungaboni kahle. Uthi ke semveni kokuba sesiwenzile lamathuna lawa omabili unkosikazi useyahamba uye edolobheni uyothenga inyama uma ifike ebushani uthenga ngo50 inyama kunebhokisi elisemnyango kuthiwa kuleli bhokisi kuwinwa imoto uma uthenge ngo50 ufaka phakathi islip sakho busubhala iphone number yakho. Uthi ke nonkosikazi bese uyakwenza nje lokho abese uyayihambela nganaki. Uthi uthehlele ekhaya kweza kungena ucingo luthi wena wafa wangenela lapha eBusha namkusasa ngo7 nifuneka nibe nisemgungundlovu ufike la eBusha nizogibela imoto ungomunye waba u4 abazoyongenela umncintiswane wemoto. Babe phela kumavula kuvaliwe unyazo lezulu. Uthi hayi ahambeke ngoba phela buhanjwa mahala. Uthi kuyaba ngo9 unkosikazi uyangifonela uthi baba uthi ngithi athi imoto sengiyiwinile. Ukolo kungenamsebenzi ufile abazani bemadoda ababazani zizwe ababazani bemadoda ababazani Nyazi lezulu sicela ukukulandela ngokuphelele nyazi lezulu. Ngolinye ilanga bayazi obaba kakhulu lukhona ubhaliso lolandela ibhaliswa lapha eGoli kuthiwa nazi imali kuthiwa yini surplus. Niyazi bobaba. Bese ngiya ngiyobhalisa. Ngithi mase ngibhalisile uhamba isikhathi ngize ngisithole istatement ukuthi hayi imali ngempela imali nginayo. Awu imali engaka ngaphezulu ka50,000 yayiseliphi? Ibisingaphumile manje le mali ukuza kimi manje. Ibe ngisaye kuthiwe yilokho ngilungise lokho kuthiwe yilokho bese kuthi unyazi luselinda. Khuluma ngemsebenzi yonyazi. Fikisa amehlo uma ungaboni kahle. Amen. Bese ngiya kwinyazi lezulu. Baba ngabhalisa imali baba istatement sengaze ngasithola ukuthi imali engaka kodwa manje ayisezi iminyaka isiziyambili. Lutho unyazi hambe khona. Sisuke linda ngihambe ngiyakhona eGoli ngigibele ngiyeGoli uma ngifika eGoli bafike bashaya icomputer bathi chofa abafana bafundile bathi chofa bese bethi hayi ispelling si wrong lesi kufanele makuthiwa mchunu manje lo babhala bathi ncumu
kusho uNkulunkulu uthi hambe khona bafike bakulungisa kholo kungenamsebenzi kufile bakulungisa baqeda abuya ngezekhaya kwaqhamuka manje indlela ezisheshayo kwathiwa hayi kukhona abathile abazokulungisela abameli abathile ingafiki futhi imali ke ushaya uJanuwari sambe siya Kenani uma sibuye eKhenani ngidlule edokodweni nomvangela umfowethu ngithi mfowethu ngisaya kuNkulunkulu ngisawumbikela ukuthi le mali ayikazifike namanje ngihambe ngifike ngimtshela uNkulunkulu ithi baba imali ayikazifika athi Nkosi kubusisa imali yesa abazani emadoda ababazani zizonke ababazani emadoda atababazani zizonke ekuseni ngakusasa dengiyeka izolo bese kufika umfowethu umvangeli athi umthandazo wakhe aduse kunyazi lezulu uzwakele awu mvangeli yini athi ngibone ebusuku ngilele kuqhamuka intombazane imemeza ithi ifuna ulethe inombolo yalapha uhlala khona imali banjwe inombolo kanti isilandela uNkulunkulu maNazaretha kanti ngibhalise ngeaddress yaseGoli ngase ngenza iaccount yalapha eNatal uma bethi bafuna ukufaka imali bese kuthola ukuthi lezi zinto imbili manje ihlukene ese ngiyayena sasamba nomshumayeli umthembu ukhona na samba naye yasiyafona intombazana umfana wasikhona umfana ofonayo wathi umchuno wathi wathi kufuneka ufike la ufike nepasi lakho ngoba inombolo obhalise ngazo zehlukene manje asikwazi ukukhokhela bancane ase ngihamba afike bakulungisa bathi woza nencwadi kamasipala ngeza nencwadi kamasipala bakhansela leya lokho ngayithola leyo mali ngayithola isidudli singa ngalo uNkulunkulu esimlandelayo unyazi lwezulu isona kuphela esihluphayo bancane isono siyahlupha kakhulu ngoba siyasiphazamisa phambi kaNkulunkulu ngoba isono sambe eceleni komuntu ethi noma enza kahle isono bese siyamkhipha kuNkulunkulu awufunde lapha mntanami isihlabelelo isizwe ukuthi uShembe wathini ngesono isihlabelelo 26 asizwe ukusihlabelela 26 babazani emadoda
ngabazi imisebenzi emihle esiyenzelwa unyazi lwezulu. Khuluma mngane yami. Zonke izono engizenzileyo zimi ngothi phambi kwami. Lawa amazwi ashiwe inkosi yeSabatha uShembe simlandelayo. Zonke izono ozenzile zima ngothi phambi kwakho. Awunazo wena? Uzilahlile? Ya. Ngingethukuse noma sinye. Uthi uShembe ngeke uzufihle noma sisodwa isono. Asikho isono ongasifihla. Esingenakwaziwa. Asikho esingayokwaziwa noma ungakwenza konke kodwa makusekhona igugu lakho elithile uthi lokhu ngeke ngihlukane nakho. Hayi, uthi uShembe kuyokwaziwa. Ngazama ngaphelela ehlane. Ngathanda ukuzithukusa. Ngathi uma ngithandaza ngisehlane zangimemeza ngezwi elikhulu. Ithi le ndaba isono uma usenza wazi kahle ukuthi asifuneki. Ithi noma ungazama ukusithukusa ithi noma usiyothandaza usiye esiguqweni siyakumemeza sithi ngiyathanda ukuhamba nawe. Ngiyozwa ukuthi uthini uma uthandaza. Zathi ungangishiyi nami. Sithi nawe uzungangishiyi. Ngiyathanda ukuhamba nawe. Sithi naso ngiyathanda ukuhamba nawe. Ngiye kokuzwa okushoyo phambi kaBaba osezulwini. Uhambe uyozwa okushoyo phambi konyazi lwezulu ukuthi uzothini phambi konyazi lwezulu. Thina sisafanele ukuba ngabe sisavinjwa ngapha nangapha ngoba uNkulunkulu phambi kwethu. Udingeka uzifihle zonke izono zakho. Ungangishiyi noma uyothandaza. Noma uyesiguqweni isono sisho njalo sithi uzungangishiyi. Ngiyathanda ngizwe ukuzibika kwakho. Usulahlile. Uyenzile idivorce nesono. Abazani simlandelayo omunye unyaka angiseGoli nje ngisebenza kholo kungenamsebenzi kunjani uma ngisebenza yangakabe bikho laba makhala ekhukhwini ungena ucingo emsebenzini eofisini lapha sisebenzela khona bayameneza akabelungu siyaya ngiyaya ngiyobamba ucingo kukhuluma unina wengane uthi ngithunyiwe ekhaya ngithunywe ubaba uthi angizosho ukuthi ngikutshela ukuthi umuzi kasena indlu kasena ekhaya awu kwenze njani uthi kungene izulu sithe uma silala izulu labe lidikiza kancane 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 uthe ngo11 ngalizwa seliduma kakhulu uthi lidume kakhulu uthi ngavuka ngithe uma ngithi ngiyavuka uthi kwangena imbumbulu ebomvu yangena ngefastela uthi ngathi Shembe yakhula imbumbulu yaphezulu yaphuma nekapa yaze yaweta isibaya seyinkomo wasale ngenamyocu nengane yayinonyanga banqwele uma wena ungaboni kahle cikicamehlo amehlo ubone ukuthi la sihamba noNkulunkulu
uthi ngavuka ngayikhipha impahla zonke ziphumile into engakwazanga ukuphuma umbhede kuphela. Awu lo Shembe ngizwa amakhosikazi ngapha ngakithi ngizwe lawa ngapha ngakithi athi uShembe lona ihawula lokufika uShembe lona lokufika uShembe lokufika uthi ngithe Shembe sakhula isigaxa saya phezulu basebethi abantu basemhlabeni bathi hayi ingane kufuneka ithathwe isiwe enyangeni iyochathwa yenziwe lokho nalokho ngase kathi nangifika mina ngathi ngeke sinasilo Shembe. Uma sesifikile ekhaya afika amaNazaretha ahlabelela isihlabela athi Nkosi yethu simakade amaNazaretha aseyangikhalela asethi yakhe khona la bathi hawu wake wakhiwa lapho kulelesele khona bathi yakhe sayakha lifindanga labo uyizulu ilo uNkulunkulu esimlandelayo bancane athi ke mabekhuluma abaziyo noma befunda lapha eBhayibhelini bathi alikho elinye igama esingasinda ngalo thina sithi likhona lonyazi bezulu likhona into esiswele nje bangcwele uthando ngazi uNkulunkulu wasezulwini ukuthi uthando ngasenza kanjani sibe nathi thina sodwa sithandana ngifunde ngelinye ilanga lapha eBhayibhelini ngifunde ngendoda eyayinothando kakhulu imthanda uNkulunkulu wathi uNkulunkulu mangabe ebona ukuthi le ndoda iyamthanda waseyilinga Genesis 22 Genesis 22 uverse 1 sofunda kabanzana nje sigcine ku12 Wathinga esizwe ngale ndoda engifisa ukuthi angathi nathi singanothando olufana nalelo lendoda yeah kwathi ngasemva kwalezo zinto uThixo wamlinga uAbraham wathi kuye Abraham wathi ngilapha wathi akuthabathe indodana yakho eyodwa uIsaka omthandayo uthi Abraham awuthabathe indodana yakho eyodwa uIsaka ngikhuluma ngothando maNazaretha asizwa ukuthi le ndoda yabuye yadlula yaya kubaba yayothi
mama yayothi mama nangu uNkulunkulu ethi angithatha indodana yami eyodwa. Ngayithatha mina noma wena ungayithatha? Ya. Uye ezweni laseMoriya umnikele khona abe umnikelo wokusha entabeni ethile. Ithi uhambe entabeni yaseMoriya uyomnikela khona abe umnikelo wokusha. Oh mama, webo mama. Ningavuma ngithi nginayo ingane ngiyoyenza umhlatshelo. Ngeke ubiza amaphoyisa ukuthi nayi indoda ingisanganela. Ya. U-Abrahama wavuka ekuseni wabophela injomane yakhe. Ithi kodwa uAbrahama wavuka ekuseni wabophela ihashi lakhe washona lapho kusho khona uNkulunkulu. Wathabatha izinceku wabandela umnikelo wokusha izinkuni besuka waya endaweni uThixo amtshelile yona. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe wabona indawo ikhashana. Ithi ke ngosuku lwesithathu wathi wahamba waseyayibona le yandawo uNkulunkulu akamtshelile yona. iBhayibheli lama lingixoxela ukuthi waye nezingane ezingaki. Ithe thatha indodana yakho uyithanda kakhulu uyoyenza umhlatshelo. Niyalibona uthando lalihamba khona mancane. Angathi uNkulunkulu ngasipha lolo thando lokuthi uma iseshilo uNkulunkulu sazi ukuthi ushilo. Ya. Wathi uAbrahama kuzo izinceku zakhe, hlalani lapha nenjomane, siza kuya lapha ya mina nomfana. Uthi lezi ingcebo salani la, mina ngizohamba ngiye lapha nomfana la ngiyokwenza khona umhlatshelo. Sikhuleke sibuye size kini. Uthi ke siyothandaza so bese siyabuya ke bese siza kini. uAbrahama wathabatha izinkuni zomnikelo wokusha. Ithi kodwa uAbrahama bese yathatha iminikelo nekonke wakusa waya nakhe entabeni. Wazibeka phezu kaIsaka indodana yakhe. Yeah. Wathabatha esandleni sakhe umlilo nommese. Bahamba bobabili kanye. uIsaka wakhuluma uAbrahama uyise wathi, baba. Wathi, ngilapha ndodana yami. Wathi, nangu umlilo nezinkuni. Pho liphi undlu lomnikelo wokusha na? Uyabuza ndodana. Nawe angabuza uvuso wakho. Noma ngabuza usithembiso wakho. Athi hawu baba. Uphi pho? Kodwa ngibona ngathi ungabonakala usulandelwa amaphoyisa sekuthiwe nayi indoda yasangana. Uthando bangcwele. Wathi uAbrahama, ndodana yami, uThixo uyakuzibonela iwundlu lomnikelo wokusha. Bahamba bobabili kanye. Bafika endaweni abemtshelile yona uThixo. Abrahama walakha khona ilathi, walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe. Ungambopha wena? Ngisho lo wavuso wakho. Ungambopha? Kukhona okwami okuncane lapha ngithi nangiqhamuka uza kufike kuyithelela angiboni ngangakwenza. Yeah. Wambeka elathini phezu kwezinkuni. Abrahama waselula isandla sakhe wathabatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Sathi isithunywa sikaJehova sammemeza sisezulwini sathi, Abrahama, Abrahama. Wathi, ngilapha. Sathi, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye. Ngokuba manje ngiyakwazi uyamesaba uThixo. Amen mntana. Nanto ukuthando bangcwele.
okufuneka sibe nalo. Ngiyabonga ezulwini, ngiyabonga uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha, akhule uNkulunkulu abengangeyintaba zonke, kuthi umsebenzi wakhe wasezulwini udlondlobale awuvikele. Umsebenzi wakho Nkosi yezulu nomhlaba uxakwe izingane zingabathandazi manje. Ingane zingabathandazi ziphatha imbogo ezinde ihambe zithi zingenisa abangekho. Uthi uyabheka uthi yona ngane leyo ayiganiwe ngisho ukugana. uNkulunkulu engathi uNkulunkulu angasisiza abachela. Singahambi nodumo la kulobu Nazaretha sitshelwa ngenye into lapha kwelakithi enqothu kwaqhamuka indoda yafika iphethe intambo yathi intambo izinikwe inkosi yamaNazaretha yawadayisela amakhosikazi ethu ngo20 rand. Sicela uNkulunkulu asivikele avikele umsebenzi wakhe. Nkosi yezulu nomhlaba ngiyabonga baba. Izwi lenkosi lithe umshumayeli uNkosi uzohlabelela isihlabelelo sesine. Inkosi busisa ukuphakama kwebandla.
Amen. Asibheke enkosini. Siyabonga uNkulunkulu omhle wakithi ebuhleni bamaNazaretha. Sibonga inhlanhla Nkosi yokuvuka. Besilele Nkosi singazi noma siyavuka kodwa wena Nkosi ubuwazi. Kwaba khona wena Nkosi wehle ezulwini, kwaba khona ukulala nokuvuka. Kwakungaziwa lutho emhlabeni ungakafika inkosi yamakhosi, kwafika wena saba ngabantwana bokulala nabantwana bokuvuka. Siyayibonga ke lenhlanhla enkulu kangaka Shembe wengcwele yazulezulu. Hlala kithi inkosi, sihlale kuwe. Usikhalime inkosi yamakhosi ekwenzeni okubi. Izwi lakho inkosi yamakhosi olithumele umfundisi wakho lithe kasidede kokubi inkosi yamakhosi senze okulungileyo. Izono zethu inkosi yamakhosi ziyasibangalela phambi kwakho. Nkosi ke wena Nkosi ayusisiza Jehova onamandla. Kakhayile inkomo zakithi asemkhayitheni mvemvu oncukazi kamayekisi. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu onothando. Wehla emazulwini inkosi wazoba ngumuntu ebantwini. Namhla Nkosi siyathokoza ngawe. Fike ezweni lakithi inkosi yamakhosi kuthokoza konke. Ilwane zasendle inkosi ziyathokoza nezintuthwane. Namaxoxo Nkosi yamakhosi ayawathola amanzi, ayaphuza ngoba kufika wena uNkulunkulu onamandla wonke, oyiswa bonke inkosi abakhonzayo. Niyazulezulu yiba nathi inkosi, usinqande inkosi yamakhosi, usikhombisa indlela yakhe ezulwini. Ngelakho lodwa igama manje kuze kube phakade. Amen.